Correct Moja bafethu usimele unodabhala ama-lyrics awu-39 bathi AI yathi intelligent know where the slimmer the pay the bigger the D in your screen. Namhlanje ngiphethe ubani? Namhlanje uphethe eSking NSK uCommander Westrade nigga from Egilo lapho uphongole Hola. degree. Okay, ngitshele SK mhlawumbe udume ngani SK erowundini yakhe bamazi ngani? SK udume ngokushaya umculo we-hip hop. Umculo mfethu, umculo kanjani? Awungitshele mfethu ngilandise like umculo wakho ungakuchaza njengo-Nasty C, Duncan, Aries ngamchaza kanjani? Ungichazele. Umculo wami lyrical ngawuthatha njengowa-Duncan but i-sound esiyisipanisayo sengaspanisa i-new school yabo. Lama-beats afana no-Tony Diamond yabo. Okay. Kanjalo. Okay, so awuthami ingoma uyibhalela wena or bayakubhalela khona mhlawumbe okubhalelayo? Akho umuntu ongibhalela ingoma ngiyayibambela nje straight. Uyayibambela. Manje uma sikhuluma ngokuyibambela ubani mhlawumbe owaku-inspire ukuthi ubhale u-music like uyiqale kanjani lento? Maningi kakhulu ama-artist angi-inspire but ngizokubalela maybe 3 uQuesta noDuncan noZako. Nozakho. Okay, so ngiyayibona i-hip hop yakho ukuthi isagasinyana mos. Yeah. So uma nginike i-beat ngithi ukuthi ungiflowele ngingashaya kanjani? Ngiyindoda ehlala i-ready njengomrapper izinto ezimnandi-ke. Okay bafethu, okay before siye kwi-freestyle cause kumele sivale ngawo le show. Sure. Mhlambe uma ungangichazela umculo wakho kwabawufunayo bengawuthola kanjani, bengawu-accessa kanjani? Kulula ukuthola umculo wami but kuy'tolo zo-online awukatholakali njengamanje kutholakala iphila nje la but lo omunye enginawo njengamanje ungawuthola la ku-YouTube usearch nje ukuthi eSking NSK ku-YouTube ziyavela zonke iy'ngoma zami ungakhohlwa uku-subscribe uma ngabe usearch. Ungakhohlwa neku-subscribe kuMo Lyrics bafethu. SK NSK ngilo sewuchazile umculo wakhe uzoshaya nge-freestyle iMo Lyrics ibikhona. Okay, asam. Yeah, dlala mntana abantu sheka lelo fika phela thina mase sifika tatazela ngeshizitha zinja yithi on the track mina ukabade phela thina siphila kethu zinja sami always having my back mange sus hlala simel ubatshela siphila kethu thina ntona siphila kethu ubatshela siphila kethu on the rap I'm a OG nigga tryna fit in my style you can swear ntona I'm a new G you can never fit I'm not a fitting room hlala sami hlala shisabe tulubheka masengela mina hlala abantu ngizobukanyanisi futhi kakhulu notamatisi ngeke ningimele bafana babo noma sengisala ngemuva ngeke ningimele bafana babo gosti imina bafana igoti ubatshela nangakini inja imina dlala mntana abantu sheka lelo fika eSimo Lyrics i-freestyle eSking NSK. Bafethu nizwile i-freestyle-ke laphana ya eSking NSK. Cela nihambe nomfollowa ku-TikTok, Facebook, YouTube yonke nangizoshare ama-details kule video ni-subscribe nakuMo Lyrics. Danko.